Bafowethu, le team ewunumber 9 kwi-log iyona team engifuna ngithi inkulu. I-team enithi inkulu number 9. I-team enithi inkulu ingangena ku-top 8. Ngisaphinda ngiyasho. Ama-team amabili amakhulu eSouth Africa, i-Orlando Pirates, iMamelodi Sundowns. Yizona into engiyikhulumayo. Unganaki lento engiyiphuzayo. Ngoba lokho wayigcina kunyoko. Obhizi ufuqana notshwala into engenasidingo ukuphuza into ezokusiza.